Lwamo waSlimpopo mfana. But now it's my Thunjalo nje. Now it's my time. Bazali. Ngicela ukuboza, ngikhophela ukuboza. Tepo, I can understand. Baba, now it's my time. Let me speak. Now it's my time. Bazali, I'm sure senizwile ngale nyongo mekayikhuluma nomfana lo. Uthathi Olifantsfontein into ezenzakala la ufaka ushukela. And yonke lento mekayikhuluma amanga. Angisawathanda amapeni ngenxa umfana lo. Unamanga man. Serious? Yeah, ngizonitshela ukuthi kuyenzakala la. So, Bazali, la lesikolo lesi, we are no longer students. Na siboshwa la ngamaketana. Ngenxa yakabani? Ngenxa lekhehla leli. uGerald Ramathuba uphendule lesikole lesi ijele and US abuser. Yeah. Uyas abuse and bazali siku lockdown manje la kulesikole. And kuna lockdown leyo sidla umdoko omanzi baphinde bawudilute futhi. Amaqanda abawafrying cooking oil. And itiya futhi abalifaki ngisho neshukela. Ithibheke li1 silishela si20. Yeah. And ngiyaunderstand bazali ukuthi esikolweni kumele kube nomthetho. But not lento lenzakala la kulesikole sika Ramathuba. Uyasabuse lo baba yonke nemithetho yakhe sejele uyasiqilaza man. Futhi ngiyashisela. Hamba la. Bazali and futhi bazali. Yabona manifuna ifuture abantwana benu ibe bright. Manifuna abantwana benu babe normal. Manifuna abantwana benu bangabi ne-depression ne-anxiety. Bathatheni nibayiseni kwesinye isikole. Lesikole lesi asisekho the same bazali sishintshile lekhehla leli. Mangabe nifuna ifuture abantwana benu ibanjwe kanje njengamaqanda ishabalala phansi baletheni kulesikole lesi ngiyantshela Ramathuba uyintsha. Yes, it's a hunt. You acres hunt.